amakhosi akhona lapha ngaphakathi, zimeya zonke ezikhona lapha ngaphakathi, ubuholi bonke ngokwamazinga abo ukuhlukahlukana ngiyabingelela. Egameni lomndeni waBandwandwe lapho kuzalwa khona iNgonyama okuthe ngemusa unyaka ophelile. Uma kufika isigaba kulo nyaka, kufika isikhathi lenyanga ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uNkosikazi imimoya iyaluza ayitholi ukuphumula kulesi sikhathi onyaka. Lesimo sathi savela enhloko. Qala ngaphinda ngene siyabonga makhepha. Sibonga indlela owathi wayihamba nomntanakho emncane bazofika esigabeni lapho uNkulunkulu emphumuza khona. Siyathokoza makhepha. Kasinawo amanithi naBandwandwe ukuthi singabonga sithini kuwe makhepha. Usemnene silethela yena makhepha. Siyabonga siyabonga. Bonjour, bongankosi. Uma kufika isigaba ngiyazi ukuhlunga kanani. Uma nibuka ukhona insuku ehamba zivuke. Uyathela nasihlala nongamezwe lakhe. Nahlala kuhle, nahlala kubi, nahlala ekudleni. Nasibheka izibongo ngokwethembeka. Siyabonga thina baBandwandwe. Nhlobo kwamini ndlovukazi. Siyabonga thina baBandwandwe ukuthi usiphalele umntwana wakho. Usiphalele Ndlunkulu. Kwaze wafika isikhathi lapho uNkulunkulu esekuca khona. Ulokhu naye kuze bakho. Ndlunkulu siyathokoza baBandwandwe. Ngithokoza emabuthweni kaZulu. Ayihliziyo yobukhosi kwaZulu. Siyathokoza zona zababutho kanye nababutho onke. Ngithokoze kumfana weNgonyama okuyingane yakhe uEli. Ngithi lo msebenzi omkhulu kangaka sizofunda sonke, bazofunda abaningi ukuthi nxa uthe wahlala nomuntu wakhonza uvukane kuyigcinile, uvukile intombazane, uzothola izibusiso kanye nomndeni wakho. Siyabonga thina baBandwandwe. Kasinawo amaningi, asazi ukuthi sibonge sithini lo msebenzi omkhulu kangaka. Siyabonga ukuyimfana weNgonyama, uyikho konke eNgonyameni, usuyingxenye yomndeni waseNdlunkulu. Siyabonga thina baBandwandwe. Angithokoze makhepha kangaka abaningi. Siyabonga.